Sanibonani wengane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili Radio Inkezi. Lami igama ngifeza ukuthi ungakhumalo bathi la sibona amagumede. Mothi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje show to subscriber, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wengane zakwethu, umculo maskandi umbuzeni wamukela inyanga yabantu besifazane ngendlela engajwayelekile lapha emacikweni ekamaskandi ke lapha kuza ngemuva kokusabaleka kwevideo la khona umbuzeni isibhakubhaka umsilo wempigogo kade etotosa unkosikazi wakhe lapha nemlethela itiya embhedeni ke kezwakala unkosikazi wakhe ethi impela kuyaqala emlandweni omculo maskandi ukuthi kube khona into enjena ekaze leli tiye elinjani ke ngane zakwethu. Inyanga yabantu besifazane kuzokhumbuleka ukuthi inyanga abantu besifazane kumele sibaphathe kahle abantu besifazane, kumele sibaphathe kahle abantu bethu, sibenzele into esingakaze siyenze, senzele izinto ezingajwayelekanga, sibadodose engane zakwethu nabo ke baqhubeke njalo basihloniphe njengoba basihlonipha abanye babo wengane zakwethu. Ngale ukuthi ngande kakhulu nansi video ekambuzeni la kade khona etotosa khona umakoti wakhe ke laphana ke umfoka Mkhize. Nkosikazi wami engimthanda bengithende ngoba kuyi-Women's Day nanti itiye into famkhulu nje. Yabo, usondela bese ulibanja. Ngilusaba kabi Yabo. Lethe ke plate. Yabo, uthi ngilize leti. Uthi lishaya khona yini? Yaqala emlandweni. Emlandweni mamaskande emlandweni. Shado. Kasam. uyabona ke madoda kuhle kanjani ukushada. Azayithola